omunye usasengasesibhedlela umntwana. Amandla kaJehova ke makhulu ayababazeka. Ma ngikhuluma nodokotela noGatsheni engikhombisa ukuthi kwenzeka kuphi, ngithi kusho ukuthi bokuyi isikhathi efanele kwenzeka ngakhona, ngoba umgwaqo uyabona ukuthi uyahambeka. Siyafisa uzolana nane i-owner ibhasi, ngoba kwesinye sesikhathi ezinye izinto awunayo i-control yayo. Ngimthandela uma noma ubuya kwi-governing board ngoba ekhuluma, yazi uthe uma ekhuluma ngabheka afethe engihamba nabo, uthi uma udrayiva kathathu, udrayiva imoto engaphambili, udrayiva imoto engemuva, udrayiva eseceleni. Ngathi beyasemotweni engihamba kuyona, mina ngiyadrayiva, ngiyakwazi ukudrayiva manje, angifuni umuntu angidrayive lento engayi-understand. Kwakwathi ngelinye ilanga dokotela ngihamba naley'nsizwa lezi ziyadrayiva, ngiyawadala lento eziyidrayivayo ukuthi khona kame ngengikwazi ukulisho ngoba manje sila bafike ngithi anina nje ake nime kancane, awubuyele ngemuva ake ngidrayivele ngoba vele imoto alokhethwe kumina vele ngoba usuke ubona indlela ekudrayivwa ngayo. Yingakho amagama ashilo umama makhulu kakhulu, kodwa bengakhulumi kuphela nge-incident eyenzekile, kodwa ukukhuluma nje nanange-future, ngoba kwenzeke namhlanje kusengenzana kusasa. uGatsheni ukhuluma ngey'ngozi ezikhona eZululand. Ngizomphathiswa ka-transport, sasa-attend enye ingozi yey'ngane zako-22 ezahamba emhlabeni ngosuku olulodwa nje ngenxa ye-accident laphaya oPhongolo, ngobudedengu abantu abanjani abadrayivayo. Naw siyafisa ukuthi kodwa kuko konke osekwenzekile simbonge uJehova, namanje usewuyena uNkulunkulu ngisho ey'khathini ezinzima. Akusho ukuthi uma kunenkinga bese uthi uNkulunkulu akekho. Yabona uma ufunda uJobe siyatshela ukuthi insizwa yayimthanda uNkulunkulu, kodwa izinto ezenzeka kuyena ongamdoubt ukuthi uNkulunkulu ukhona. Yingakho waze masitshela kuthiwa umama waza wasekhaya wathi kanti uphi lo uNkulunkulu wakho, ngoba izinto ziphela. Sona namhlanje kodwa uJobe washo ukuthi hayi uNkulunkulu wakho ukhona. Ngale verse olushoyo amaHubo u-115 lingikhumbuza lowo ncwadi leyo ukuthi noma kunje kodwa uNkulunkulu usekhona. Ukhona kakhulu ngoba thina sikwazi ukuthi sivuke, khona abangakwazanga ukuvuka namhlanje. So amandla kaNkulunkulu lawo afanele sikwazi ukuthi simbonge, simdumise, sikwazi ukuthi sicele nakuyena ukuthi asiphe ukuhlakanipha kaSolomon. Ngithi mangithandaza sibaningi amasithandaza, omoya mawuthanda ngathi ngacela uNkulunkulu ngathi ngingakhethwa ngibe yi-leadership. Omunye uthi uNkulunkulu ngiyacela ngathi ngaba nemali, kodwa masingathandaza ukuthi ngathi singaba nokuhlakanipha, ngoba ukuhlakanipha kwenza zonke izinto. Uyakwazi nokuphepha ngoba usuke uNkulunkulu ekuphe ukuhlakanipha. So yingakho kubalulekile ukuthi noma kunje okwethu ukududuza i-department yonke, siduduze eGatsheni ngoba ekugcineni wena kufanele ku-account ngokwe-district. Siduduze abahloli okuyibona abafanele bakwazi abasebenza eduzane nezikolo. Siduduze othisha omkhulu nothisha ne-governing board abantwana babo-ke laba abalimele, ngoba nalo okhona njengoba bewu-8
iyadinga iprogram egatsheni ukuthi sithola ama-social worker bezokwazi ukubakhathaza. Yabona uthi uma umntana wakho uthi angathi uba nosigonondo usigora yabona-ke kushuthi emqondweni yakhe uthi usigoro yena ohambe kuqala. Yabona ingane uma incane kodwa ikwazi ukubona ukuthi ubani, abona ukubona isidumbu kwangayona into yabantwana, kwakuyinto yabantu abadala. Ingakho noma kuthiwa isidumbu siyogeza umzimba awugezwa nombani, noma umdala kuyabhekwa. Yabona nakhona nje la kuthina khona abadala kodwa hayi ukusigeza isidumbu hayi. Ngahanja lo baba ngo-2021 if I'm not mistaken, wathi makuthiwa uyogeza ngathi ngeke ngikwazi Nkosi yami. Uyazi usisithu ngathi ngoba akulula izinto ukuthi isidumbu yinto esikhule ihlonishwa kakhulu, noma esomuntu omncane noma esomuntu omdala, ngoba isidumbu siwumfanekiso kaNkulunkulu. Ngoba uyasho uGenesis uma edala uNkulunkulu edala umuntu mdala njengomfanekiso wakhe. Kodwa-ke konke kunesikhathi sakho. Umshado wesithathu uyasho ukuthi khona isikhathi sokuzalwa, khona isikhathi sokuhamba, khona isikhathi sokutshala, khona isikhathi sokuvuna. Okuyitho ukuthi kufanele sikwazi siduduze abasele kodwa singagcini baduduza sibaxhenxe umfundisi wami ukuthi basondelane noNkulunkulu, ngoba kuhle ukuhamba uhambele usesandleni sikaNkulunkulu, useduzane noNkulunkulu noma seyizoni, kodwa sithi ngomusa kaNkulunkulu uNkulunkulu uyokwazi ukuthi asifake nazo, ngoba konke esikwenzayo asisebenzele ukuthi